Le video le ngifuna sikhulumeni nina abe MK, nina eninenkinga ngokuphawula kukaMalema lapho ebuza nguJJ Tabane ukuthi uma iANC ingeza kuye ifuna ukufoma ugovernment naye uMalema uzowanika yini amavotes, bese uMalema washo ukuthi yebo anginankinga yokusebenza nabo kodwa icondition ukuthi ngisebenze nabo nayi, of which is to give Floyd the Ministry of Finance. Nina eninenkinga nalokho ekakhulu nina abantu beMK, ngicela sikhulumeni la, wozani la sokhuluma bafowethu. Nina kanti ipolitiki niphe kanjani bafowethu? Nina ipolitiki niphe kanjani? O noma ngicabanga ukuthi iMK izothola i2/3 majority ukuthi ibe ugovernment. Yelokho ucabangayo. Ngitsheleni la bafowethu. Nikhethani ke nina ake ningitshele ukuthi nikhethani. What is your preference? Stitcha le video, comment lapho kuma comment section ungitshela ukuthi wena uprefera ini kule current political environment. What do you prefer? Do you prefer ukuthi uma iANC iya below 50%? Ithi nje ngoqagela nje iANC ithola 45%. Mayithola 45% izodinga a couple of percent ukuthi ibe ugovernment. Bese iya ku DA. Ngitshela ukuthi nina ke as abantu beMK abanenkinga nokuthi iEFF inike ama votes ku ANC. Uma lokho kungenzeka nina nizo benefita kanjani? Ngoba iMK neEFF neATM nale eka Ace Magashule Free State, wonke lama progressive parties of the left wing angeke abe enough to form government. Ngeke, ngaphandle kokuthi you live in a dream world, ngaphandle kokuthi uphila nje kumhlaba wakho nje that is not based on reality. Lapho KZN, yabona nina lapho KZN angeke nibe yi2/3 majority. Ngikhuluma nje ngeKZN ngoba why? Based on scientific facts. Kune IFP lapho ni contesta ne IFP, kune ANC lapho, khona ne EFF lapho, khona ne DA. So ne Action SA ne NFP namanye amaqembu amancane. Bekani ke lapho eKZN amaqembu azothola ama votes amaningi uANC, uIFP neMK. Aliko qembu elilodwa elizothola 2/3 majority ukuthi liphathe iKZN without the need of any other political party. Angeke. Manje ngitsheleni ke, if iANC ithola certain votes, let's say ANC ithola 30% eKZN, let's say MK ithola 25% or nayo ithola 30%, in the IFP ithola maybe 20%, or let's make it different. IFP ithola 30%, umkhonto uthola 20%, and then bese ke iANC ithola maybe 25%, maybe EFF ithola 10%. Siyakhuluma nje ne. Niyabona lawo manamba ame kanjani? Uma iANC ngeza kinina ke mkhonto ithi wemkhonto nanga ama votes wethu mangaka 30% or 20%, sifuna ukuhlangana nani ukuthi senze ugovernment, ukuvimba iDA, ukuvimba iIFP, ukuvimba iAction SA ukuthi bangahlangani bese kuba ubona abaphatha iKZN. Nizokwenza njani ke ngitsheleni? Nizokwenza njani? Ngoba one thing I know for sure, even if the ANC ne MK ningenza ugovernment, nizoyidinga iEFF to make the overall government. Nizoyidinga iEFF, niloke nigxeka kanje nina base MK. Nigxeka so nizowudinga uEFF. Asiye ku national ke. Asiphume KZN asiye ku national. On a national forecast, if the ANC ithola 40%, it will only need 10%
11% to make a government. And if bakhetha DA ukuthi kube ANC no DA abaphethe izwe, how will that help us in this country? Ngoba nyanitshela MK angeke, it will not get above 15%. It will not get above even maybe 10% nationally. Yebo KZN izothola amavote, but nationally you will never. Manje nikhethani ke? Oh, let's make a better presentation. Uma ANC izakini ke nina MK, ithi MK sidinga ama votes wenu ukuthi senze ugovernment. Of course, ngeke nibanike nje amavote. Azoba khona ama conditions ukuthi okay Khongolose ufuna sikunike ama votes, now ama conditions wethu bona bazobheka ukuthi ama condition wenu bazowafikelela noma yini. The same like EFF. If the ANC iza ku EFF, ithi EFF sifuna ama votes ukuthi sibe ugovernment ngoba asifuna ukusebenza ne-DA, ngoba nyanitshela iqiniso bakhona abangaphakathi ku-ANC abangeke bayimele i-ANC bayivumele ukuthi isebenze ne-DA. Never. As much as bekhona phakathi ku-ANC abafuna i-ANC isebenze ne-DA. If uKhongolose uza kini ke uthi MK sifuna ama votes wenu ngoba sifuna ukwenza ugovernment nani, imaphi ama condition nini enizowabeka ke? Lokho nike nacabanga futhi ngoba abaholi benu ubaba uZuma lokho siyacabangile, and akhona ama conditions asewabekile. If ANC ngama approach abathi bafuna ukwenza igovernment, naka ama condition azowabeka ukuthi ANC bathola ama votes we-MK, hayi ukuthi ngeke asebenze ne-ANC. Angeke lokho yiphupho bafowethu, yiphupho elingeke nilibone. If anifuna ukusebenza ne-ANC, anifuna ukubanika ama vote uku-influencer ushintsho, ngoba ningakhona ukuthi ni-influence ushintsho through ANC ukuthi nibone izifiso zenu as MK zifezeka. Ingakho ngithi nizobeka ama conditions, lawo ma conditions azofoster i-ANC ukuthi ba-implemente ama conditions wenu phakathi ku-MK, ngoba nikhumbula ukuthi uma iparty if izofuna ama votes wenu kukhona ekumele nikubeke etafuleni ekumele bakwenze lapho as i-majority for them to be able to get your votes. The same thing nina ngicabanga ukuthi EFF izomani nike i-MK bathini i-ANC ama votes nje. Hayi bafowethu, hayi this is politics. This is politics. And in any case siyasebenza ne-ANC eKhuruleni, siyasebenza ne-ANC eJohannesburg, siyasebenza ne-ANC eKZN, akusinto entsha le. Siyasebenza ne-ANC Eastern Cape le kule metro Nelson Mandela metro, siyasebenza ne-ANC. We are working with the ANC. KZN ke sasebenza ne-IFP. I-IFP yatshengisa ukudelela, sawathatha ke ama votes wethu sawabusela ku-ANC because we wanted to serve our own constituency KZN. Nina nibona kanjani politics? Unless nicabanga ukuthi nizothola 40% of votes nationally, of which it will never happen bafowethu. Ngeke niwathola ama votes that are equal the ANC, whereby i-EFF kwamele ikhetha phakathi kwe-ANC or noma i-MK. Ngeke i-ANC uma kuyiyona ethola ama votes amaningi and ekuyiyona ekhethayo ukuthi ingasebenza ne-MK noma i-EFF or noma ingasebenza ne-DA noma ne-IFP, kuzoba up to ANC. And I know ukuthi nizoprefera ukuthi ANC ingasebenzi ne-DA, nizoprefera ukuthi ANC ingathathe ama votes we-IFP, but basebenze nani so that nina nikhona ukuba influencer to achieve izinto enifuna ukuyi-achieve as i-MK. So kuhluke kuphi ke lokho uma sifuna ukuthi i-EFF yenze kanjalo? Hayi bafowethu, yakani ukudlala, stop playing.